Right. Ngiyaphila njani? Uphuma. Hayibo. Ngithi uphuma phi ngaleskhathi? Ukuthi ngiphuma phi akusindaba yakho le. Phela hey. Ngizofuna ukuthi ngenza amasimbonyeko uzwamela bona la sisitradini. Ngizofuna ukuthi ngenza amasimbonyeko uzwamela. Ngicabanga ukuthi uzela kangcono wena. Ngikhethe ngihamba la. Ke wena. Awungitsheli lento nje. Azani ngithi ikampani yami liyaka. Dewe ka ngimangibheke. Unala kungikhumbhulela khona ka. Bathi ukuthi angisakhumbuli intwana yami. Hayi nje ngiyakwazi ninja yami. Ufuna uxosha amakhazi uJuni ungenile ngiyakwazi ngithi. Ngiyakwazi ntwana yami sosibhekele la. Ngikusi kanjani ntana ukuthi nethi nje ndani ngiyayicabanga yabo. Ukuthi man lengincuntsile ka ingabe ka iyavaka like ebusuku soka like yabona into engizibuza yona. Sonde. Cabanga ukuthi usuzela kangcono. Khamba nawe inhleke manje. Awuqala. Siyocheck umbonile uLeatherman lapha mina ngithi. Emnyama le. uLeatherman. Oh yasho ukuthi izishada. Obvious. Uyocheck nomntana lona ka. Kama ukuthi udlala ngabudla fresh amana umbonile la mntana lo ntwana mislende sportable la mntana lo isibudla mina wangitshela ngeyilenda kabanye uthanda ipipita ngoba kuyabanda ngiyazi vele wena uhamba nesizini uyashintsha makushisa hayi shaya ama vest makubande ushaya amabhomba manje ushaya ibhomba mngani wami hayi makizinto ntwana yami ubani vele ka isikhathi ntwana yami yazi ka kuba kusafe ntwana bona plan njengoba sima so Ngizongitshela. Wena. Sekushaya no-12 Kushaya 12 ntwana yami awucabanga nje siyendlini mina kumele ngocheck uthi yami Ngo-check? ngocheck kada ngizona file but azi mina kangicabanga ntwana so ngihleli ngicabanga umkhulu kambe asiqale ka kula mntana somcheck ukuthi ngiyakufraza ngiyakufraza mina ngifuna ukuvalela wena ngabe ufuna ungisa kulomntana akho ngami ntwana uyovalela abantu ntwana uyazikhohlwa ukuthi usingile uzwa wena Orini uvukile umtshela uphila komufi Orini uvukile umtshela shitha ungazi wena ziyafihlelana mngani wami angithi nawe uyangifihla ukuthi ufuna lesasideni ngifihlele mntana njengoba ngikutshela ukuthi lo mntana lo ka uyangikhathaza ka ugeli ka umuhle so ngabe ufunani ka ebusuku ahamba ayi-1 umbonile uLeatherman khohla manje Leatherman kale ndaba mina ngiyibhali le ndaba kaLeatherman ungathola kabe kazimele la afuna ukubamba ipathatha plus uka umbonile nangendlela agqoke ngayo ngathi ukhozi mondoda uyambona ka wadifuka ulandela thina nosibhizi thina somcabangela ukuthi ufunana naleya cherry leya alandela thina ke wena usawungazi ngikwazelaphi bhuti wami usawungazi bheka nalesikayi lesisida wena uphila buthebelele uphila impilo ebukebu bheka nale phone oyiphathayo ifoni yama 13,000 hayibo bhuti wami ngikwazelaphi ngizukela wena namhlanje uzongazi yena ngoba simbonile uLeatherman baba hawu ndoda wena uhamba uthemba mntanami ande mntanami mntanami asivaye kase ukume ekhoneni sambi ka uyangikhapha vele ngocheck ngikhaphi ka ngizokujikela la mina ngifike ngifuna ukuya le ngiyochecka le nguzi yabo because ngiyakubona ukuthi awuthanda ngizokhipha zonke izinto zami ukuthi ngigrepile engagrepanga ngiyangisongela emaphoyiseni mina ufuna amavuso wena ekusebusuku wena ndoda izolo nalate ngene ebusuku ushuthi uyangithola and manje uma oledi wami angimbonanga izolo ngishona ukuthi ungikhiyele ka wena uyadlala uyayicava le yami ke mangifika late ishazi mfanami sazo uyadlala wena le yamfana ingozi mfana mangibuye ebusuku njalo ka yanyiwe uzwa kubanda kanjani mfana izinto bezenzeka izolo ngicina ngibamba lesiya ntwana nami lesiya sikho grand ntwana lesiya lisabela usiyeke mfana yinama ngizithembi mina izolo ngibuya kuthola ezinye ezithu ngada namhlanje ngikophe ngawe yazi ukuyenza umkhovu ke namhlanje la ngada ngakanewo la yabona la kanewo late night mfana uyayabona bashisa labantwana laba ngithi mangihamba na one wena ukho uzobamba loyo one abalosa ka ngaluzi check kanje acabanga cha ekawo khambeni una ngizomthenela ukukusebenzisa ke namhlanje yazi cabanga ukuthi ungamosha impilo yami uyasho khamba nje awuyabo khamba na sami ni grand kada mnandi
Hayi sasixoxela nomabhebeza ngithi. Yeah, so right. Mfana. Into ezinhle Hayi ebusuku. kawu, ebusuku akukhosiki mfana. Hayi, kana Asibayeke ka. Hayi. Uthini? Bheka ngifakela imkobe ebantwini, Uyabona ukuthi ngizogcina ngenza amasimbonye kuzona. Uthathula. Yazi. If ungathuli ngizophendula enyini. Phendula umhluzi ngiyakutshela ukuthi ukhipha into zami namhlanje uthatha. Oh, Jesus. Hayi baba. Wozala. Kwenzakalani? Ngongisize. Ubani namanje? Ngongisize bhuti wami. Khona umuntu ongilandelayo ngicela usizo. Ubani okulandelayo? Ngirejhiwe bhuti wami ngiyacela, ngirejhiwe. Ngenzela amaziyeni kanti uvaka. Hola. Come on. Mnandi. Fokona. Buya la. Come on. Akabundi ngisiye Sihle umuphi sihle manje ngisiya ngaraka magogo. sihle angidescribe yena ungakanani ngokomzimba. Man bheka ngithola ungajampisa. Yabona le ngisiye shit manje ngibana izolo ngazi ukuthi umali. Oh le slendanyana le. Ungajampisa. Ya. Ngibonile bofunana nebusuku ngama-leather jacket. Ungasaba. Angilokho ngiyazibuza ukuthi le athi le ama-leather jacket ubani like kanti bekude. Akhuleka ungasaba. Manje nawe sangihunta sami isicabene. Ungasabi yona le ndoda umalele ungajampisa. File manje uthi khambani ufunani lo mntwana? Khona umuntu ongithathile uzolo ebusuku angimazi nokumazi lobhuti lona. Uyangithatha nje ungise endaweni engayazi ngize ngatshotshana iy'mpahla zabantu abona ngigcokanga mina nje kumanje. Uthatha iy'mpahla zami ungithembisa ukungireyipha ukungiphatha kabi ngiyacela bhuti wami. Ngicela ungisize. Uthi kwenzakalani? Ngicela ungisize bhuti wami ngiyacela. Ubuyaphi usukahle Thomi? Ngibalekile bhuti wami ngibalekile lo bhuti ufuna ukungireyipha. Ungitshelile ukuthi ufuna ukungibulala. Ubani lo ufuna ukukurepha wena? Ubhuti kanti wamaleda. Ashutha zikhambani. Umunye ukhwini ngibamba la enzansi yabo. Yeah. Yena akayenzanga lutho yabona yena afele yasigrand mina naye. So shuthe nazi khambani. Wena ungangibhalansisa ngokuthi angithola umeleni khambani. Mina kangifuni i-out yami gazi kangisale kangifonela la besibushaya le enzansi la kaNeo. No sale ngithi ngiyamfonela awukayifona akayibamba ngazi kenza labona nobi ngithi ngishanga ama-VN la ku WhatsApp. Angicavi kenzakalani. Yabo so wena usoqhamuka undiza ndoda uvelaphi? Ngithathile ebusuku. Thomi. Ebusuku kanje wena uyakhala thina sisithangelena kanje. Asami Thomi. Miyeke akekho. Hayi baba. Obvious ngidibele ngifunana naye yabo since aphumile uphumele nesikhiya sasendlini kahle. Ekawu soyithuka usafunana nabantu enhle kulayele nkawu. Man bheka ungajampisi man wena akwazi umfotshela. Mahini njaya ngabe ngiqambela amanga mfana. Ngathi sikasale khona sale kangimelele yami ungibona ngisonja ngine stress kawu ngicabanga le yami iva. Ungabe ukuthi uyangibhayizisa ngoba yazi ukuthi abantu abangishashayo ngiyenzani. Njama ngeke ngikubhayizise nanoma nje songangisongela nje mara. Ngeke ngikubhayizisa uthi yami. Mara ngithi ugcwele ukuthi abantu abangishashayo abangakhulumi zona ngibayenza. Njama ngigcwele kakhulu. Wena buya la utshela mina ke ngitweni uyazi ukuthi ngibayenza. Ivale nqosi. Angicava thami ivale nqosi. Ngcono ka uyozifunela yona ka. Angisi Mina senze ka ngigcine ka ihleli nawe la enza. Ngithumele out yakho yini? Sure. Manje umumeli out yakho shuthi ibonile cause bekhona ezinye ingane zingikhomba khona ngayi wena uthi ayicavi kanje. Bakukhomba yona iziphi lezo ngcingo zikhomba? Yeke ingcingo zingikhombayo. Wona basindlule ngayo. Mara bolento yena ukuthi nizenza bo clever ngasabo clever. Wona ungathemba abantu abadakiwe cause labantwana labo badlulile la ngibabone bayi3 besiphuza nabo. Badakiwe labantwana laba and badojiwe ngishona kithi nasemakibo babafundi. Angicava uthi amufuna ngenzeni kangigucele kangitshela ukuthi angicava. Into icava. Angicavi fokola uthi yami. Ozala. Hayi baba. Khuleka indawo zihle sina sima life safe. Ngiyabona hayi baba
Bheka kusebusuku phela manje, kusebusuku kakhulu. Umnyama nje. Awothi ngikusevile mngani wami yabo. Ngiyabonga kakhulu, ngibonge kakhulu. Hayi phela nalo bhuti lo beke sayenza izinye. Beke sayenza izinye. Angeke, no. Wenzeni umuntu lo? Right, nyala, ngeke nyala. Hayi baba. Ungripe nokungirepa. Ngiyasaba nokuya emaphoyiseni. Ngiyasaba ukuya Ungirepile? Ungirepile nangubhuti ungithathela impahla. Wangithathela imali yonke into kumanje. Manje lozoyiqokela usathephu wena manje. Njengoba ngishilo ukuthi ngibalekile ngithathile impahla lapha ekamereni ngaphuma kanje mina. Ngaphuma kanje. If bengithatha ibhegi, bekezoshesha ngikhethe lapha egomini. Angibuzi uyaphi. Angithathe. Angenze the way beketha ngaphuzi namanzi. Yazi kuningi. Wena neyitori eyiningi emsunguna kanje. Abona mina ngiyidakela ngibukela le tonta delicious. Hayi baba. Ngibani ngesikhathi. Kava. Yabona. Ngizwe-ke ukuthi khona okukavayo ungangitsheli. Ungasaba. Thami yazi ngiphethe makude. Ya, mara ubheka mohlangana naye uzungajampisi vele uvasa ngifuna isikhiya sara endlini kanje. Yabo, abazi abothini banjani. Ngifake i-stay soft izinto eziningi. Manje uzolala kuphi wena ebusuku kanje wena ngoba mina manje ngiyalapha ngolala lapha ehotshini yami yabo. Mina iplan lami bhuti wami ukuhamba la. Uyaphi ebusuku kanje? Ngihambe angazi nami ngizoba nethisi mangagibela ngithola imali yokugibela ngizoba ne-way forward. Ngiyabheja lapho ngizoba ne-way forward phambili. Uzoyithola ngisasela angavela nalo muntu. Angavela nje anytime. Silwane lesiyazi, silwane. Uyithatha aphi imali ebusuku kanje mfowethu? Awunayo bhuti wami mina bengithi ngizocela wena ukuthi ungigibeze. Akunamali, udontayo uqedile imali yami angithi uthi hayi baba ubusuku bonke. Kanjani ungenamali mina Akunamali, ubonile ngibuko osiphuzela musa. Ma uyabona ngisengozini engakanani? Uyabona ukuthi ngisengozini engakanani? Phela wena manganginikile imali phela usofuna ukungishintsha phela manje. Sofuna ukungishintsha ngifuna ukugibela. Uthini manje ngikusizile musa wena. Futhi nawe ke utshela amajensi wakho ke ka ukuthi angipopolelele yami ka cause ka ngiwaridi ngayo awuthi ngiyacela uthi nami mengiyale wenza into enjalo. Ngafila akuna stress nje. Angabe ukuthi khona okukavayo. Akukho nje yami. Seke. Salute. Azi la maphara la nokuzenza botleva nje wangekho. Azi le ntwana le ngiyayisola futhi le nje le ngesandla. Azi le ntwana le kusamele nje ngike ngiyibambe kayi1 uNkulunkulu. Ngiyacela nje ungipha amandla. Le ntwana lezi zathanda ukusoverpower. Kwenzakalani kanti ngawe? Kwenzakalani manje ngisizile muzi? Yazini ngiyabona soyangishintsha manje ufuna mina manje. Kwenzakalani manje? Manganginiki imali yokugibela ngizothatha yonke into bese mina ngizothi uwe futhi ongirepile. Mina manje ngikusizile muzi wena. Ungisiza kanjani? Mawufika lapha uzosho kanjalo. Mawufika lapha uzosho kanjalo. Bazothi ungirepile la. Muzi wena ungitholile lapha ehlathini ngizidakelwe mina. Yonke into, imali. Anginamali mina. Wenzani ntombazane le? Anginamali mina. Sitakela ufuna ukukulimaza ne? Ngifuna nje bakushiya nje uzilelele nje kamnandi urelaxile ngicela yonke. Anginamali. Ngicela yonke into butwana. Anginamali. Ntombazane wenzani? Wena ubani? Wenzani kahle? Ubani wena? Anginamali musi mina. Yazani ntombazane lela kathiki ngayo. Mina ngigibele ngani wena mangenamali mina ngigibele ngani? Ngisale mina ngibengothi imali iphelele lapha kuhayi baba uyithathile imali yami uyindoda kawu uhayi baba uyithathile imali yami wenzani wena ubani intombazane lena iqhathulo khona ibhaya la estradeni kusebusuku kamnandi futhi 15 rand ngiyathola ngiyagibela nokukhipha musanginemali mina iqhathulo futhi amafuni uqabane nawe uzidakelwe ne ngiyakubona uyangibona musi ulele kamnandi uyangibona musi ebusuku kanje tse ke iphuja ka ga gauta ke tshwasitse nyamatsane tse kgolo ntse ba dauta nkamba ka shegela bankopa pula diana shapa mankokosane pula diana shapa mankokosane nkamba ka shegela bankopa
pula diana shapa manko Namo le sata le jena le joang Sepa mudi mutla fua le joan Sati la chaba la di gelo spot Banze be iputsa ke tla fela kae Ke phelela minwa ke robat Bauta ka bima le jale basal Lero le teka sitsukutsan Hlala di kyoto majale kae Tabenze kholo ntata di kopan Mabalabala uyathoma wena uyaswenga ucela ukuthi thina sokungenga enangeke thina sikungenga usho umculo vele namabadi kanjalo vele ngespeed fast track thina sokukhuthuza ngamakhakhathi omculo omnandi wena manje umabalabala uthandida umabalabala ufuna umgosi umabalabala wena manje umabalabala wena manje umabalabala uthandida umabalabala ufuna umgosi umabalabala umabalabala Vaya stress alo uthi uzama ukufuna ukunqama mara nawo mama mngani wami Khamba. ufela phika Hey mfethu ngiphume endlini. yintwana ka wazi ka izolo ntami bengifuna sale ka uthi uya toilet uyochama ngiyafika e toilet mina utava ebhakekho khambeni Hey lo tangivelele inkinga izolo mfethu. khambeni Ka mina ngochama mfethu ngizithola senkara emahlathini uthi ngifike kanje hayi utshwala mfethu. Ngibanjwa mfethu yazi umuntu unebhadi mfethu. Cabanga ngibanjwa inkuzi ucherry mfethu. Meri mfethu thatha icathulo zami amaphaca la Adidas. Angisana amaphaca no nejezi lami nihambile mfethu. imeli enjani Mfethu khona lo mntana lo ekhumula tungibuza ngaye kariya. lo sesihlangane naye emenomaleda Lo kwaMalela mfethu. Enazi ka izolo umaleda le time ka ngifunana nayo izolo ebusuku nomaleda na ufikile la kimi ngitshela ukuthi ufuna lenqonzi Le ngosi ifika kimi ithi bale kuMalela mfethu. Ithatha yonke into mfethu. ithi umaleda umenzeni Awazi uMalela ukhuluma ngendaba ze rape mfethu namathi sengizongisa emaphoyiseni athi ngimrapile. Mfethu ngicile sengimgaya phela ngoba ngiyabona nokuthi rape mfethu. What's up everybody, this is your boy Vex Wadamusotho. Let's stand together against GBV. Every voice matters and every story counts. Together we can. Let's bring change in our country. Women for change. manje ka manje uthathe inani Uthatha amaphaca nejezi. ngiyabona fona ugqoka iteki mngani wami ngingayijwayela ukushaya iphaca phaca Hayi ka ngikhenyeke. manje ifoni akayithathanga Hayi ifoni ilahleke emdriveni mfethu naye angiyiphethanga nginani-ex mfethu nginani-ex. amaka lo mntana lo ende kawuzwile bathi ubholile Nini manje? ekawu kunengconsi ebholile nto ngisho yiyo cause awuthi le shuthi ile ethanda ukubhayisa amaveji ngadanga kasigubudo shuthi awuthi le shuthi abone kuseni mangivuka vele ngifuna wena wakhokhela ndoda Indoda ngekho right mfethu ngicela sengilala nasehlathini mfethu. Yo ndoda amakhaza angibulele. Yo amakhaza angibulele. sakutshela bra wami kawu shuthi awuthi le na ikhuluma the same thing ukuthi lo mntana lo ufike afuna usizo ngithola lo mntana lo wathatha advantage ngoba uka umsizile wamthembisa ukuthi uzothi umdlongulile yangithola and ukawu yena obvious yazi ukawu phila kanjani ngithi le itokfela kibo nani bekafuna ukuthatha imali yestofela cabanga ukabe esontweni kabe bazomenzani kabazalwane Manje ngicishile baba ayidlali imcishile lo mntana ufile sikhuluma nje so ufile awuthiyami Hayi ndoda kunzima. mara ka ngiyakutshela mina ka uyayideserve ka lalele ngemvelele ka Sengifisa ukubona ithuna lakhe ndoda yake. Sengifisa ukumbona seyangena egogini ntwana mimile siyeke ntwana Engcwabeni. emncwabeni kunamanye amajazi ayithu ntwana engwali ebhayile ntwana yami angifuna lawa siwashaya ke ntwana misibangene ngayo emncwabeni Manje akunasiphula mina ntwana. angizokubhayela ntwana mungasabi angithi uyazi uphethe mina Usho kahle. ngiyakutshela ntwana yami Don't salonga ugrand njama ngiyajabu ntwana bengiwaridi boy Cishe sangibulala. ngithi hayi out yami inyamalalele mina futhi ngize ngicabanga nokuthi hayi maybe mhlawumbe uvalele Ndoda abochira ngisabafuni bese sasifike cishe sangibulala. Lantana lo yakade ambotha ekho right. Wona ka ungitshele ka lo mntana lo kubambe bowenzani ka Bese bengishayisa 69 ayithi ngiyakutshela lama ngazi kwenzani ngizithola sengisehlathini icorona futhi ngenzise ezinye engazazi nami. Yabo. Ngizithola sengisehlathini ukuthi kanjani. awuqala Ngazi.
ngazi Ya ne. Mara ntwana yazi ntwana into edaliwe vele cha mfethu ophaqa bayadidasi bayadura ngoba thenga ngani mfethu manje hayi ntwana uzobamba umoya ntwana uzobuyela kula wakho la warili la igushi yempongo hoy uzobela ubuyela kuyo ka awuna choice mfethu ngale Mr Prize ntwana khona 50 rand ngwabone Mr Prize mfethu ngawo nje yabo mara nje mina ka into engifuna nje siyoyichecka no ntwana nami yila majezi engikhuluma ngawo yangithola la ukuthi sekhona asiyo ntwana asiyo yangithola uyeke nawo ka ukuvibes ungangitsheli athi wona uzogcina vele sobanjwa inkunzi kuba uhleli nami kuba ubanjwanga inkunzi Uladiana shapa mankokosani Kampaka shirela bang Khotman Yeah, sure, Fede. Fede Khamba. I'm not Khotman Yeah, sure, eka ngiyafuna la. Manje wontsaka jola ka cherry Khotman idinza Phela manje angithola manje ngaziphi ke songitshela ngama cherry yabona. Khotman nekitho makutsaka somzala kotla kampona kufita isontsaka jola kamzala Enhle kukhambani mfethu kuba nesikhathi. Wena imedi yakho yi. Yeah, Khotman lami uyabona na Hayi nababa man. Hambe ngiyafuna man. Ifunani Akabone enye incosi nje standanyana nje. Slender Yeah. Anakidila ka dipenza kidila ka slender Khotman Manje mina kubuzanga ukuthi uyenza ngani ke. Ngibuza ukuthi awubonanga incosi hayi ngibonanga Khotman Awona labafana bama skri. Eish Indaba yabo ngathi imeli iphele. Ngakuzwa Khotman. Ngathi uzokuswela nakuphela. Why you tando lwakangwanelis uloku yangi kanyes Nemihla kanti imihla inqabanis kodwa ungathatha lelo thando kodwa ungathatha lelo thando kodwa ungathatha lelo thando kodwa ungathatha lelo thando